Kunomkhulu lana oyibiza ngonxashana, unxashana Mpungela, angazi lo mkhulu lo, ngicabanga ukuthi uyibiza ngalelo gama nje. Lo mkhulu lona wangithuka kakhulu lo mkhulu lona la ku-TikTok. Entshontsha amavidiyo ami ehambe ewa-edithe bese ekhipha ingxenye ezokwenza ngibuke ngazuthi bengidelela unyazi noma bengithuka unyazi noma nje bengiphoxa inkolo yasebuhleni. Le nto ngendlela ayenza ngayo wayeze kuphenduke ngisho imbongi. Kunala khona impela nje ayigcine sebongela khona unyazi. Ethi malibongela nakhona futhi lapho efaka igama lami egcizelela ukuthi ngiyisitho esikhulu sonyazi. Ewakhande-ke lamavidiyo lawa, ewakhanda impela nje ngoba wayelwela ukuthi yena umhlaba wonke awungizonde, umhlaba wonke awungibuke ngibheda, awungibuke nje njengosathane omkhulu ongalungile. Bakhona-ke abantu ababehambisana naye phela ngoba naye unama-followers akhe ephejini lakhe, kodwa futhi babe bancane ngoba nobethula ama-comment uthola ukuthi ayingafiki ngisho ku-5 futhi uthola lawo ma-comment amathathu. Nami-ke ngaze ngagcina sengishaya isinqumo sokuthi okungcono ngimubhlokhe ngoba umuntu omdala, mina angikwazi ukuthukana nabantu abadala ngoba angifuni ukugcina nami sengizakhela isiqalekiso esingenasidingo. Kodwa futhi ekumbhlokheni kwami, le nto ayidlulanga engqondweni yami. Ngangilokhu ngicabanga ukuthi lo mkhulu lona engafike engithuke kangaka bese kudlula kanjalo nje. Yena ujabule la khona, ulala kamnandi, kodwa mina wangithuka kabuhlungu kanje. Yena kwamjabulisa lokho, wayibona ewinile nje impela, wayibona ephumelele. Sengithi ake ngibuye-ke manje ngizomphendula nje. Nakhona ngeke futhi mhlampe ngizama ukubakuhlaza, mina angikwazi ukubakuhlaza, angifiswanga kanjalo. Ngithi angimtshelele lo baba ukuthi lo mkhulu lo ukuthi noma ngabe-ke kwakwenzeka kube ukuthi ngiyawuthuka-ke unyazi noma ngiyayithuka inkolo yasebuhleni, kodwa leyo nto leyo bengiyobe ngenza into vele abantu vele abayenzayo. UShembe nje wayevele ethukwa, futhi ukuthuka kaShembe ngeke kuze kuphele, basazozalwa futhi abazomthuka uShembe. Futhi le nto yokusonga uqalekisa uthi uzobaqalekisa abantu abathuka uShembe, usuka wenza into engekho nje, yabona? Usuke wenza into engekho ngoba ukuthuka kaShembe into ayivele ikhona futhi engeke iphele, eyohleze ikhona. Futhi bakhona abantu abamthuka ngempela-ke unyazi-ke, abalithuka ngenhlamba, nawe futhi abanye obaziyo. Kodwa labo bantu awudlaleli kubo ngoba uyazi ukuthi bathukana, uyazi ukuthi ngeke bekunceme. Mina wathi uma ungithuka waqale walenza ucwaningo lakho, wabona ukuthi ikhona inhlonipho enginayo, noma ngathiwa uyangithuka ngeke ube nabo ubungozi ngoba mina ngilo muntu lona ongayithuki inhlamba ngomlomo wakhe. Mhlawumbe ngaze ngiyithuke ngokuyibhala, kodwa nje ngomlomo wami angiyithuki inhlamba, futhi angiphathi khona uma ngumuntu omdala ngivele ngingazi ukuthi ngizothini. Into engingayisho kuwe baba mina kaphela ukuthi ngiyocela ukuthi uzame ukukhuluma noma nabantu abadala noma nontanga yakho ngoba ikhona inkinga onayo. Into engibuka mina unolaka oluvaleleke ngaphakathi kuwena. Manje ukhipha kabi, ukhipha abantu aba-wrong bese wenza ngathi ulwela unyazi. Awulweli unyazi wena usuke ukhipha intukuthelo yakho yokuthi wakhula kabuhlungu noma wakhula kanzima, bese uyikhipha, bese ugqiba ngokuthi kube ngathi wena ulwela unyazi, kanti wena awulweli unyazi. Wena uyazazi ukuthi ufeza ziphi inhloso zakho. Ngiyafisa nje mkhulu ukuthi uthole usizo ngoba lento ka-TikTok iyafana. Ngeke sikwazi ukutshela ukuthi umdala njengamanje kufanele uyiyeke lento ka-TikTok ngoba vele ngeke uze usilalele, ngeke uze uyeke, ngeke uze uyeke u-TikTok. Futhi-ke noma ngabe-ke thina ngeke sikwazi ukutshela thina ngoba sibancane kakhulu kuwena, kodwa nje angikwazi kabi ukuthi lento ozama ukuyenza yokulwela unyazi into engeke izisebenze. Noma ungakhipha iqalekiso uthi basazohamba beyonikela becela intethelelo, usuke wenza into engekho njengeke iziyenzeka ngoba ngeke uye entweni ongakholelwa kuyona. Into nje uma ungakholelwa kuyona ngeke uye kuyo, futhi ngeke ikulimaze into ongakholelwa kuyona ngoba into ongakholelwa kuyona iyazi nayo ukuthi mangathi uyakulimaza ngeke kusize ngalutho ngoba vele awukholelwa kuyona. Into ebaluleke kakhulu umqondo womuntu ukuthi ukholelwaphi. Uma ngingakholelwa kuleyo nto leyo nto isuke ingesiyo ingozi kimi. Ngisho ngaze usabise ngokuthi uyojeza izulwane, yonke leyo nto leyo usuke ukhuluma nje into engekho, kodwa wena okholelwayo kuyona oyitshela ukuthi ikhona. Ngiyafisa-ke mkhulu ukuthi ngathi ungalithola usizo la uyobhodla khona nje, ukhiphe lululako olinalo. Angazi ukuthi uyobhodla bani noma udinga ama-therapist noma yini, kodwa nje ukhiphe lululako olinalo, uyeke ukuvika ngonyazi uthi ulwela unyazi. Awulweli lona unyazi wena uney'nkinga zakho nje ey'kuwe ngaphakathi ekufanele ukuthi uyixazulule.